Sanibonani bantu bakithi, uFredy Gwala uMadamare ngiyamazi. Njengoba ngima lapha phambi kwenu la ngizoduduza ngokudlula kukaBaba uZachariah Nicholas obeyi-lecture okhulume nabantu abaningi including u-Alex Matshiso. Kubalulekile emphakathini nakwabaningi besazokwenza okuningi. Lapho-ke sithintekile bakithi nomndeni nabangani nezwe lonke. Sithi nje ngithi nguFredy Gwala lala ngoxolo mntaka baba. uThixo uNkulunkulu abe nawe namathonga akini abe nawe. Sibuhlungu sonke liduduzeke nani ilizwe laseZimbabwe sisonke kulobuhlungu lobu. Ngiyabonga kakhulu. Amen.